cela ungalahla phansi utshela abathathu ukuthi sisemqaleni sizowakhiwa. Lana kuthiwa babakhiwa ithempeli laSolomoni awuzange kuzwakala umsindo weshizolo kodwa eqaleni laba kuqedwa khona yonke into. So lamathuba nje enzela ukuthi uma sekufika abangcwele bonke ngesonto sesikhonza ingabe bikho umsindo ngoba sesibuye khona eqaleni la kukhalisana la kukhalisha izolo la kuqheshulwa la kufakwa khona uthi kiwa ethempelini itshe senzongena lithi cha lobe umahaka sekulungisiwe ungene fit. So sinaliso sikhatha ke sikhuleke baba siyabonga egameni lika Jesu Christ inkosi yethu. Oh Lord, we thank you sesikhona Nkosi emkhoneni bakho sesikhona phambi kobuso bakho musa wakho mama awusibekele namhlanje egameni lika Jesu kwangamposa amandla kakhulu kuphilayo amandla akho uSukristu abafileyo ungaba yiwo lawo mandla asebenza ngamandla phakathi kwethu asebenza ngokumangalisa phakathi kwethu. Vula baba izingqondo zethu, vula baba izinhliziyo zethu ngegama lika Jesu senze sibe ngabaqondayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Siphe ukuhlangana okuvela kuwe ngezwi lakho khanyisa izingqondo zethu ngezwi lakho khanyisa babongcwele umphefumulo wethu. In the name of Jesus we thank you and we give you praise. Amen. Singamshaya uJesu zakho. Noma mfundisi zana amen. Omunye obazalwane abahlangabeza lapha ngaphandle uthi asabazi Bishop Mdletshe sesibona ku-TikTok. Amen. Athi ku-TikTok kodwa ke siyayibonga inkosi, siyabonga ke mfundisi umalunga nomama ukuba singagcini ngokubona la TikTok kodwa namhlanje sibe nalo kuyintokozo bazalwane ukuphinda ngizohlanganyela kanye nani kwangathi inkosi yomusa ingangibusisa umthandekayo. Ngihamba ngoba umtshali namhlanje ngathi ngifike nalo ngidlule ngaphakathi amagalela nje bakhona cabanga ukuthi ezindaweni eziyishumi engihambayo eziyisikhombisa noma ezishagalombili usuke khona ubaba uNjani ngendlela esihlezi sinayo ngakhona. Uyisibusiso kakhulu empilweni yami neyomndeni wami nasebandleni. Ungumdikoni okungiyena olidayo umsebenzi wethu ola eThekwini simbiza ngo-deacon in charge ngoba ukhona omunye ongapha ethembeni okukhona abazalwane. So siyabonga ukuba naye kulolu hambo lokuhamba nami yonke indaba ngishuma yakhona usehambe nami iminyaka ewu-11 everywhere I go to preach. Lokho ngithanda ukusho ngoba sikule nkonzo yama-church workers ukuthi enye into yenza kube mnandi ukuthi abantu abakhonzayo banganqamuki balokho beqhubeke njalo babe ne-commitment engashintshi. Kuba isibusiso umfundisi malunga because ayikho into emnandi njengokusebenza nabantu osusebenze nabo isikhashana. Ngingasho ukuthi abasha ababalulekile, babalulekile abasha ngoba beza nomfutho omusha kodwa labo usuhambe nabo ibanga kuba lula ngoba izinto eziningi nendlela yakho yokwenza sebeyayiqonda. Akujwayelekile ukuthi badidwe izinto ezikhulumayo enhloko kanti laba basafika uthi esajabula umoya esedidekile awukwenze njani athi ungeke
bayathinteka kanti omtshana basathinteki sebeyazi noma ngagandana noma ngaphahlaza uzilungisa yena qhubekele impilo. So kuyisibusiso ukuseva nabantu asebehambe nawe ibanga ngoba okunye sekwenziwa ngisho nayibona sekubona bona uthi ibona sebekhuza izinto zingakhuzwa ngisho wena. So I'm saying the more uhlala ebukhonzeni icebo kaNkulunkulu inani lakho liyakhuphuka. Angabe kuyazwakala nje. So namhlanje sikhuluma ngesihloko esithi serving with an excellent spirit. Serving with an excellent spirit. Ukukhonza ngomoya opheleleyo. Ukukhonza okusezingeni eliphakemeyo. Ukukhonza okupheleleyo. To serve with the excellent spirit. Ukuba nomoya wokukhonza ngendlela egculisayo. Ngizama ukuchaza lento ngisho ngendlela ezahlukahlukene ubambe le ozoyizwa ukuthi ikhuluma nayo. But when we are serving bazalwane, we don't just serve anyhow. Ufanele siserve with an excellent spirit. Mangikhuluma ngokuserva namhlanje ngikhuluma ngokukhonza. Sizokwazi-ke ukuseva nje ngisho uma kunomcimbi kunabantu kuthiwa hambani noseva ngithi kusho ukuthi umphathiswa wempe kufanele idliwe abanye abantu angithi. And abantu abasevayo isikhathi esiningi abadli kanye nabantu ababasevayo. So umuntu osevayo uyabalinda abantu abakhonzayo ababona ukuthi sebalele adle kamuva. That is why uma ukhonza useva ebandleni ufanele uzihluphe ngamathuba akho okuthandaza. Uzihluphe ngamathuba akho ezwi. Uma ade kushunyayelwa ukhona live uyahamba uyele live uhlale udle kahle manje ungasekho kwiposition yokuserva. Ngoba ngesikhathi kwiposition yokuserva awukwazi ukulalela kuphelele konke ngoba uthi ulalele ukuqalaza la uthi ulalele ukubheke la kodwa fanele uwakhe amathuba akho wedwa okuzondla ngezwi okuzondla nesifundiso ukuze mase kwesikhathi sokuseva ungazama ukudla ngesikhathi usaseva kanjalo futhi ungagcini ungasondlekile ngoba uhlale useva kodwa umondlile. Ilento uJesu ayilungisa efika emzini wakubo kaLazaro wafica uMartha noMaria. Ngalelo langa lithi iBhayibheli uMaria wasuka wayohlala ezinyaweni zikaJesu. Lithi iBhayibheli uMartha wehla enyuka elungiselela enza lokhu nalokhu. Lithi iBhayibheli wazathi Nkosi mtshele udadewethu ukuba akasuka azongilekelela uyambukelela. Uthi kuJesu Martha ukhathazeke ngokuningi kepha lo ukhetha isabelo esihla ngeyosiphuco umuntu. Ngamanye amazwi akuhle ukukhathazeka ngezinto zomsebenzi kodwa kungafiki lapho ungasenalo ithuba lokuhlala ezinyaweni uwezwa amazwi alo othi uyamseva. Ngoba mangasawezwa amazwi alo othi uyamseva uzongamsevi ngendlela emgculisayo. Bonke abantu bethi kodwa nomzalwane besimase seva kunina aqala ukukhonza kanti bese khonza ngentando yakhe hayi ngentando yalo amkhonza. uDaniel 6 verse 3 makhona ungasifundela lesizulu. Then Daniel became distinguished above all the other officials and satraps because an excellent spirit was with him. And the king planned to set him over the whole kingdom. Let us put it in my corner as for them. Khona uDaniel lo wabadlula abongameli nezikhulu ngokuba umoya ophakemeyo ngawomunye. Ngokuba umoya njani? Hayi impakamo kodwa umoya ophakemeyo wokwenza izinto ngezinga eliphakemeyo. Ukukhonza ngendlela enjani ephakemeyo ngolimi olulula sithi izinto zakho ayizenza ngendlela exokene angithi. So kuthiwa umoya ophakemeyo wawukhulu kuthiwa waba ngaphezu kwabo bonke ababe ngababusi. Qhubeka.
Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Thank you. Inkosi yayicabanga yayihlela ukuthi imise phezu kombuso wonke. Ngifisa siqonde lokho bazalwane ukuthi i-promotion embusweni kaNkulunkulu ayizi kubantu abashisekelayo kuphela. Promotion does not just come to those who are zealous or enthusiastic, but it comes to those with an excellent spirit. Kungenzeka ube nentshisakalo, ube nomfutho, kodwa kwanele lokho ungenawo umoya ophakemeyo endleleni owenza ngayo izinto. Akekho umuntu odinga ukumcela ukuthi akakukhuphule uma wena indlela okhonza ngayo unomoya ophakemeyo kuwe. Kuthiwa ngenxa yalomoya ophakemeyo uDaniel wamiswa ngaphezu kwabanye. Inkosi yaze yahlela ukuthi izomisa phezu kwawo wonke umbuso wakhe. Excellence makes promotion possible. Come on, say after me. Excellence makes promotion possible. Amen. So udinga ukukhathazeka ukuthi cela bangipromote nami. Yazi abangibona, hayi siyabona. Sibona kahle, kodwa sibona usafanele ukuba la ukhona. Kwafika umama kaJakobe noJohana bawafika unkosikazi yaZebediya wayothi Nkosi ngiyacela abafana babo ukuthi embusweni wakho omunye ahlale lapha omunye ahlale lapha. Uyazi khona abantu abayithandela ihlale engcono. Uthi uJesu asikhona kwabo ukubanika ukuhlala lapha lapha. Kodwa embusweni abafuna ukuba mkhulu makangesikhonzi sabo bonke. So ukukhonza kwabo ukukhumbulayo. Akabe ngimkhumbuze into. Lithi iBhayibheli uJesu ebethelwa kwakunomfundi amthanda kakhulu okuthi uJohane yakhumbula lo mfundi. Kuthiwa ngisho behlezi etafuleni ngesidlo sokugcina wayencike kuJesu akithi. Kodwa uJesu uma esekhuphuka ibandla akalishiyi uJohane. Kodwa ibandla ulishiya noPetro. Yini ibandla lishiya noPetro? Yingoba noma uJohane wayethandwa inkosi. Kodwa uPetro wayeyithanda kakhulu inkosi. Inkinga esinazo emasontweni ukuthi umfundisi manoma sipromote esibathandayo. Kanti fanele sipromote abathanda umsebenzi kakhulu ngaphezu kokuba thina sithanda bona. Empeleni kunabantu abahlezi ey'hlalweni behlaliswe ukuthi bathandelwe yithina. Uma umtshali uqeda 11 years engikhonza eyisandla sami kanjena yingoba mina engambiza ngathi woza wakhuluma uNkulunkulu kuyo wathi ncebe yami ihamba ishumayela kanje nangiphuma 40 days fasting engibona ngiyitravel wathi uNkulunkulu uthe awukwazi ukukhandela kanje ushumayela sikhona uthe kufanele ngidrive noma kuphi la uyakhona. Ukube kwakumuntu othandwe yimina ngabuka ngathi ngiyayithanda le ndoda yakamtshana ayikisondele ngabade wangihlula wathi ngoba uyena othande mina kakhulu uhlala kalula nami ngoba ngumthanda kakhulu nakuba ngumthanda. Ebabandleni inkinga icrisis ukuthi sihlezi nabantu abathandwa yithi kakhulu ngaphezu kokuba bona bethanda thina kakhulu. And loyo muntu akakwazi ukukhushulwa inkosi ngoba umthwalo kufanele abheke uwena. Umtshali bengazi ukuthi ngishumayela namhlanje ngoba sengibuyele ngingamtsheli komunye ngithi ngiyamphumuza. Wanele wezwa umxoxo umtshali ngiyabuya ngezemlazi. Usemlazi usazi okay samba masikhatsini. Omunye bezothi awangweza bengazi ukumtshelile hawo bengizoba khona. Yeah. Now, very important bazalwane. Excellence is not decoration. Excellence is an accomplishment. Excellence is not. Let us see all our. By the way, this is a very beautiful thing. But I see excellence. Excellence. Kodwa uthi uyafika ufika, it is an accomplishment. Yini osukwazi ukuyenza
ngamazwi umoya ophakeme akusikho umhlobiso ukuthi khona abantu ecabanga ukuthi nathi masesihlobise njengase-akhe nathi sesine-excellence. No, i-excellence umoya osebenza kubantu kuleyo ndlu, akusiza izinto abayixhoma phezulu nabayixhoma emaceleni. Amen. So abantu who have an excellent spirit, abantu who are always aiming for a higher standard. Abantu be-excellence are always aiming for a higher standard. Abantu abahlale bephokophelele ezingeni elilandelayo. Akusiba abantu abagculiselayo base beyiqhathanisa nabaye bethi hayi kodwa asesihambile madoda ayisihambile manje. No, abantu abazibukayo bese bethi singaba sendaweni engcono kunale mese bephokophelela kuyona. uDaniel uthiwa ngenxa yokuthi wayenomoya ophakemeko wenziwa wangaphezu kwabantu, because excellence will make you image. Excellence will make you image. So uma unomoya ophakemeko yonke into uyayenzisisa, yonke into uyaqaphela, yonke into uyenza kahle. Akudingi ukuthi uzumemezele ukuthi aloke ngithinte mina nje akukho la ngithi kubani aloke ngibize ngizokhuluma phela nge-leadership. No, ubona bona umoya ophakemeko engisebenza ngawo into engiyisebenzayo bese sifuna loyo moya uze la. Anyone ozipromotayo kusho ukuthi into yakhe akakabi ebalazweni. Uma usufike khona ngeke umuntu okunxenxayo, akekho umuntu ozomxenxa, akekho umuntu ohamba umxenxa ukuthi ningithini. Mawusathi wena abantu namaphathe ngani ngiyaliphatha uhlelo kusho ukuthi awukakayibeki induku ebandla. Masuyibekile induku ebandla uyafunwa, awuhambi uzifunela. Lithi iBhayibheli uDavide wayesehlala eyidlalela ihaba elusile ethembekile kuthiwa kwase kufuna ezweni lonke ukuthi ubani ophethe ihaba kwase kuphakama yedwa ikhona indodana kaJese ebetha ngomoya ophakeme kodwa mfune uyafunwa uma usumuntu we-excellence. Uyafunwa. So awazi ukuphatha umbono omkhulu ngengqondo ethatha izinto kalula. Njengoba sisebenza la we are carrying a great vision. Umbono wala yakhe njengoba eshilo umfundisi yabona ukuthi abantu abangafika enkonzweni Shumayela. And not once, many times. uNkulunkulu enze izinto. The vision is great. Sakhona ngisho umpostoli uGatsheni ekhulisa umsebenzi usabalalisa because namanje awumele umsebenzi kakhulu because the vision is great. Kodwa into ezokwenza umsebenzi ukhule manqabu ukuthi singawuthathi kalula. Tell your neighbor, don't be casual about it. Into elimaza kakhulu emasontweni, people are casual ngezinto abazenzayo. Umuntu emsebenzini wakhe ufika an hour before ayobeka izinto kwilokha, ayibeke ekhabetheni, ayihlele, ayibuke, abe right nje, ajabulele ukuthi ufike endeni. But enkonzweni ungena usuku, enkonzweni uzivala ngokuthi hayi noma ngifika late kodwa mase ngifikile uyabonakala. Cha, the way you serve reveals the value you place on what God has put in your life. The way you serve reveals how much you value into uNkulunkulu ayibeke empilweni yakho. Indlela okhonza ngayo, indlela ozimisela ngayo, indlela othatha ngayo izinto ekukhonzeni iveza ukuthi uyithathela phezulu kangakanani into uNkulunkulu ayibeke kuwena. Niyazi bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi ukubeka into kumuntu, kodwa uNkulunkulu akakwazi ukumlolongela yona leyo nto.
uNkulunkulu ubeka umusa kuwena bese uyawusebenza wena umusa obekwe kuwe. Ngiyazwakala. uNkulunkulu uyakwazi ukubeka umyalezo kuwe, kodwa kufanele wena uzikhulise ukuthi lo myalezo obeke kuwena ukhiphela kanjani abantu. Amen. Mina ngafunda emavivana, ngafunda eMbozamo, ikole zangakithi lesesibheka ama-primary. But phakathi nendawo bangishintsha ekhaya ngayofunda namaKhaladi. Ngasuke ngifunda namaKhaladi ngafunda namaNdiya. So ngaleso sikhathi bese ngijwayele ukukhuluma isiNgisi ngithi. Ibanga lokuqala engashumayela kulona ngiwu-caretaker pastor, ngumfundisi oyibamba kulona, kwakuyibanga lamaNdiya. Ngashumayela for 9 months kulelo banga lase-Faith Mission Lesibheka. So ngakujwayela nokushumayela ngesiNgisi. Mangifika eThekwini ababekhona ngifika la kule region ngangishumayela ngesingisi ngitolikele, niyakubona, because bambala bakhumbula bangixoxa ngishumayela ngesingisi abantu babecathi ngikhalati ngishumayela ngitolikele and kodwa ngesikhathi uNkulunkulu eqhubeke esebenza empilweni wayesethi kumina ngikuthume kubantu bonke, ufanele manje ubuyele uyiqeqeshe ukusikhuluma isiZulu, sikhulume nje sonke nje kuzwakala ukuthi ukhuluma isiZulu. So ngaqala leyo process, ngabuyela emuva ngayofunda ukushumayela nje kahle ngesiZulu, ngingaciciyeli, ngingakhona ukuthi hayi khona into engakwazi ukuyisho ngesiZulu, zimbalwa izinto engakwazi ukuyisho ngesiZulu uma zikhona. Abaningi futhi la ngisikhuluma ngcono isiZulu kunabo uma kuthiwa ngini phambi kwabantu ngikhuluma. Ngiyakwazi ukukhuluma umusho ngokuqala bese ngokuqeda ngingafaka isijobelelo segama lesiNgisi noma yini njengoba sengenzile nje ngingasho ukuthi but ngiyakwazi. So leyo nto-ke akwehlanga uNkulunkulu wakwazi ukuyifaka kumina, kodwa umusa wakhe okumina uyangilekelela ukwazi ukuyiqeqesha ezintweni zonke. Ngikhuluma ngokuthi-ke ukwenze kube umsebenzi wakho ukuthi into uNkulunkulu ayibeke kuwena uzoyidlulisela kanjani kubantu ngendlela efanelekile. Excellent is not an event. Khona abantu amabandla amaningi uma kunama-event, kunama-conference balande ngisho iy'mbali, balande yonke into, kube kuhle kakhulu kuthi uma kuphela i-conference ubuyele kube nje sekujonga kufonke. Kanti lapha kwenzakalani? Yingobani bacabanga ukuthi excellence i-event. Excellence is a cultivated practice. It's a cultivated practice. Umoya ophakeme awuwona umcimbi noma isigameko esithile eyenzeka ngaleso sikhathi, kodwa umkhuba usuvuthiwe emphila ngawo. Umkhuba nje wala ekhaya ukwenza izinto ngale ndlela, uyinqubo yethu. So awukwazi ukuthi sine-excellence kodwa kungayona into eyinqubo yethu. So angizibone uma kuthwala amanzi abekwe la phambili namhlanje kuphela ngoba kukhona mina ngeke nithi inqubo yethu. Into endala ukuthi khona umuntu okhona kwase ngenxa yaleso simo kwase kuba khona lamanzi. So uyiqabela yonke into eliba nayo kanye ngonyaka wokwazi ukuthi akuyona yini. Lento ukuthi kanye ngonyaka ngiyakhumbula ukuthi ngesonto kuhle nje ukuthi obaba abaphatha mhlawumbe umnikelo noma benza ukuthi abagqoke nje babe bahle kucishe kufana, akudalali into yethu. One of the things enza ukuthi ebhenki ube safe uma ufika khona, abasebenzi bakhona bonke abagqoke ngendlela ecishe ifana. Uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi ngingambuza ngoba kuyenzeka ufike isigebengu esiswekile ngisinde abazobuza bese ngawoza ngikukhombisa ngaphandle ayikhiphe yonke imali yakho. So amabhenki, so that's why abantu abaseva kwesinye isikhathi si-encourage i-uniform ukuze umuntu azi ukuthi nabo kungabuza kubona. Bazalwane bonke babona begqoka amashethi amhlophe nothaba abomvu, ibona abazonilekelela ngayo yonke into. So akukhona ukuthi ukuzenza ngcono, kodwa ukwakha uhlelo lokusebenza olwenza kube lula kubo bonke abantu. Amen. Now
every church worker must possess a mindset of unity and love. Sengiyabuya ngizanthina ukuthi le excellence soyakha kanjani ukuthi sonke sibe nomqondo wobunye nowothando. Bonke abantu abakhonza, every worker, every leader must have a mindset of unity and love. Everybody say unity. Everybody say love. One more time, unity. Say love. Asonto ngiyathanda la ngoba nala isilisi sifunda khona. Say unity. Say love. Yazi ukuthi into mawusho wedwa iyasabisa abantu baningi isho ngalo. Say unity. Say love. Sonke safunda kanjani? I am bathing sisho kanye until ushisa wedwa ekhaya. I am bathing. So ungajwayela ukuthula enkozweni kakhulu. Kunezi izinto irelease ngokuzisho. Ngoba manje kufa lokuphila asemandleni olimi lwakho. So engage. So ke uthi 1 Corinthians 12 verse 25. Alifunde la. Khuluma kakhulukazi ngeunity, ubunye. Do you know kunezinto bazalwane ezinye uthothi awuyithandi wena ngesinqawo? 1 Corinthians ngoba sikhulele bokuqala chapter 12 verse 25. Wena uhlezi nasesipanini kasho njalo lapha phesheya kwethu. Ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni. Yebo. Kepha izitho zonke zinakekelana ngokufanayo. Cela ungiphindele. Ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni. Yeah. Kepha izitho zonke zinakekelana ngokufanayo. iBhayibheli lithi ukuze kungabibikho ukuhlukana emzimbeni. Izitho zonke zenze njani? Nayo ngokunjalo. Ngokufanele. Cela ufunde verse 24. Kanti lezo ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu. Nakho yabona uNkulunkulu uhlakaniphile uthi isitho esithusekayo asidingi ukudunyiswa ngoba siyathuseka, kodwa lesi esidelelekile isona asinikeza udumo ngokuhlakanipha kwakhe. Angithi ukuze singabibiki isitho emzimbeni esiyibona sidelelekile kutuswa lezi ezidelelekile. Yazi ukuba sebangeni kokudida kuyokwenza ucabanga ukuthi uyinkuzimalayo kanti kusizwa ile vesi yokuthi besibona ukuthi awusona isitho esihloniphekile, kodwa sakutusa ngoba senzela ukuthi emzimbeni uzizwe ubungo wakho uhloniphekile. Uyibona masuphuma emzimbeni ukuthi ayikho indaba yakho. Phela kuyenza ukuthi powerful uzoma ushumayela kusho amen kanti kunabazalwane laba amanxusa abaphulelayo abaphulekela wena bengazi ukuthi uplane but oplanwe namhlanje Nkosi benamazwi emlonyeni wakhe umthomele ibandla lapho uzusuzwa amandla ongamajwayele kanti khona abantu abathandaza uphumele uzwa lo mfundo uthi uyaqongqotha eceleni uzudala izitho-ke emzimbeni ukhulwa ngathi asifani. Kunezitho ezinhloko, kunezitho nje zomzimba ezidlala indima enkulu kodwa ezimiselwe nje ukuba ziyohlala efihlekile. Ngenza isibonelo njengomgogodla. Awukwazi ukuma, awukwazi ukuhlala umgogodla ungekho esimeni, kodwa udalelwe nje ukuthi siyohlezi siwufihlile. Ungayinkinga umgogodla uvuze uchuku uthi cha ngikhathele umthwalo kodwa ungazi umuntu nimi nje nikhaya ifuba yimi ngingemva ngingemuva sengicela ukuba ngaphambili. Amen. Kube khona uncicana beyinzwana into nje lokhu yafika ilapha
uzwa lo ucinca noma ufaka icathulo engakulingani ilona lisafarisha noma kakhulukazi laba besifazane ufaka icathulo eney'ntambo iwona sale lokucane awunayo incomplane niyazi ukuthi-ke umuntu uma incomplane oluzwa likancicane uluza ngisho ibalance ungawuthatha kalula uthi uyini kanti udlala irole enkulu kwibalance yomuntu wobona bakwadlula ushaya nekhona lombhede noma lesofa yabona khona ibambe ikhanda bathi khulumela unjalo ngokomzimba uthinteka lapho uzwayo ukakhambe ikhanda bebona uyamusa khona ngibone uthinta mayelana aqabanga. Now what I want you to see kuye kuthi kuzoshaya ikhanda kungafiki lona kufikisana esingazili kuzoshaya kodwa ngoba sisemzimbeni kunama-reflexes enziwa umzimba ukuthi khona into ezesweni iphakamisayo uma sesemzimbeni siba njalo kuthi ingozi uyibone ukuthi iyakuma ngumthetho uvike ayizi kodwa kuyisandla somzimba kulepo ibona naye yakuma ngumfundisi kuze wena kuqala uyivike ngoba usemzimbeni i-unity manjani ungabi ukwahlukana. In fact into edala ukuthi kube khona ukwahlukana ukukhathanisa kwesikhathi siqale siqhathanisa izitho zomzimba ukuthi hayi kodwa usibanibani hayi kodwa usibanibani hayi kodwa usibanibani and siza sikhohlwe ukuthi konke kuyasebenzelana. So ulithi ngoze izitho zinakekela 19 mfuna ukuyiveza as we are growing as a church singadembeseli ukunakekelana kakhulukazi thina esiyisebenza ithini kufanele sinakekelane kakhulu ngoba ibandla lonke lilinde ukunakekelwa yithi abazalwane bonke but uyazi abazalwane uma ukhonza nje mhlawumbe uyi-worship leader noma uyahlabelela noma nje uyi-asha noma usekomitini ungathi ukhona unazo iy'nkinga zakwakho cela ukubekisa cela ukubeka umthandazo cela ukuthwala njalo bafuna uzothwala kodwa mhla ebusa akakuthinti ubona ngey'thombe sephofu ka nansi lento esasithwala nenyoko John 13 verse 34 or John chapter 13 verse 34 ukunakekelana sinakane bazalwane sinakane ngothando lukaKristu ukhathazeke ngomunye umzalwane ngifundisa malunga the greatest asset of any church is not the buildings, it's the people. Uma abantu inhlalo yabo inenhle badleni noma isakhiwo singasihle kanjani lelo bandla aliyona because the greatest asset is the people. No matter who they are, noma ngaba ama-teenager, noma ngaba abantu abasha, noma ngaba ogogo, the greatest asset is the people. Lapho inkonzweni nogogo manje I think sebe-30 every year ngiyabakhipha bayesehhotela bayodla ngibatreat-e kulo nyaka ngizokhuphula izinto ngithi ngifuna beyolala manje kodwa kufanele ngibone lapho khona abantu ahambi engekho umzukulu kufanele ngisafana ngihlele into yabo ngifuna ukuhamba wedwa manje basiyehhotela ngaba umzukulu iyasala. Then they are the greatest assets. Ngoba ogogo isikhathini ngaphandle uma ugogo phela uhluleke kodwa nje ogogo isikhathini abasenathi ingeni umlanje wenwabo sebeyabona ukuthi la bayakhona kuseduzana abantu nje abahlale bethi mhlanze moya abala ongosimo kanje abantu nje abamnandi abaphosa kusafuna lutho manje so bayathanda
umfundisi wakho uqhamuka ngathi bengaqhabula umncwabo ayikho into ibamba nabo bamnabo. So they are assets. Manje laba abantu nokushumayela uyayibhala intshumayelo zakho nawe uyabona engathi manje aqhamuka kanje ngaba kanje. No. Amanye ama-couples akhompyutha nani njengoba ndiyifemele kamfundisi naye wanibona nina useyaya wanibona nje manje-ke but nabo bahle-ke bekhona wonke umuntu is an asset ngoba abanye bahlele nje ukusibukise idrama nje mnandi solweni umnandi. Young people, Fundis Manu, I'm so happy to see so many young people here. I tell everyone, with Ibanda, any now in this text, any now my 2K are active and life future. Umhlaba njengabantu uzophathwa ama-2K bedala. Yonke into is revolve around world. They are commanding the world. So mama ngeke bandle lakho, you are finished. I-retirement village leloba. And master bekhona tingabayitholela indawo yabo. Lapho bezweni bayashutha. Yazi ngendlela abashutha ngayo uzungabusazi ukuthi kuyakhonzwa. Ufike ngibona ifuna ngoma manje. Ufike njengoba kukhonzwa uthi ya. Esikhathi haleluya fanele. So, unendlela yabo abakhonza ngayo. Laba abasanda school makuyiphasela noma imicimbi emikhulu beza phambili bezosidansela. But dance because they are looking forward to that conference ngoba kunento abazoyenza. So ayikapheli conference enkulu lungekho uhlelo lwabantwana oluzobenza bezoma phambili njengemali. Bezoma ukukhonza bajabule ukuthi Goko siyadansa kuthiwa kufuneka inkimba ezimhlophe nawe ungalokhu ubhilida funa isikimba esimhlophe usithobe uthengele umzukulu ukuthi unaso isikimba ozodansa ngaso usibeka la ekamelweni ukuze ungaphuma sipho ungakafikile ngalokudansa because fanele bathole indawo bazoseva yona. So but unity and love izonke lezi zinto ziyasunify. Yabona ngesikhathi yazi abantu ngithanda ngokuthi akukho la kuthiwa cela uthisha ngapha onesi ngapha njengoba sihlanganyela sonke enkonzweni zakomoya usenza sibe imbumba sithandane ugcina ungaboni nanokuthi lo unemoto lo akanayo ngoba umzimba uyafihlana siyakhavana. Amen. Funda John 13 verse 34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile. Yebo. Nani nithandane. Hawu ngininika umyalo omusha yini ube musha ngoba oqala ukuthi thanda umakhelwane njengoba uyithanda. Kwabonakala ukuthi abanye abayithanda so uzofeyila lo myalo. Manje nawo omusha nawo omusha nawo omusha yabona lo oqala yabona uzohluleka ngoba khona abangayithandi. Thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena uzogila imali. Mina ngisho uqobo lwami mina ngiyagera uthisa mina uqobo lwami mina ngilaqaze pha so abantu nongemlungu awanele uthanda njoba base nawo umusha ngiphathela uthi lo musha thanda na njengoba mina ngenze njani
omusha manje uphakamisa izinga uthi angisathandani nesikalo nesilinganiso sengithandana nesilinganiso sakho uthi njengalokho mina ngimthandeni kanjalo nami-ke verse 35 ngalokho bonke bayokwazi ukuthi mina abafundi bami uma ngithanda ngalokho-ke bonke nabangakhonzi sebeyokwazi ukuthi ningabafundi bakaKristu abalandeli bakaKristu uma nenze njani hayi manikhuluma ngelimi ezintsha hayi maninika izandla bababula baphila hayi maninemizi emkhulu hayi maniney'moto bayokwazi uma nithandana. The world is looking for an alternative community. Umhlaba ucinga enye inhlanganyelo yabantu ehlukile nalabazi bakwazi ukuhlanganyela abantu uqolodelwana kuyiso neso basafuna ukufica uhlobo olunenhlanganyelo ehlukile lapha abantu bethandana. Yazi ukuthi uthando luyinto enkulu kanjani. Lithi iBhayibheli uthando lusibekele yezona kulabantu njalo babengcono bathandile uthandwe umbozwe uthandwe kubibiyele uthandwe kwenzelelwe ngoba ngothando kunethemba lokuthi uzokhula. Ingakho ngangelithi enkonzweni ekudala ithi mina bazalwane uma sesiyamnquma umzalwane ngicela sibe nohlelo lokuthi wenzani umuntu onqunyile ukuze kube nendlela yokubuya ngoba akekho lo muntu uyelibona phakathi kodwa kuyingozi ukunquma abantu lungekho uhlelo lokuhlumelelisa isimilo sakhe ngoba nala emhlabeni wabonile uyiswe ejele nethemba lokuhlumeleliswa abantu kwempilo ukuze ukuye-ke manje thina masikunqumile nje sithi wamithisa out so ngamamazwi sithi-ke sekuphelile kufanele kube nohlelo lokuthi njengoba sikunquma ngesikhathi usanqunywe nami umkhokheli wakho nami ozohamba nawo lolu hambo nami umuntu ofanele uyilande kuyena uripote kuyena ozohamba nawo azabona ukuthi cha uyabuya esimeni sakho. Most of the time, ayikho lento emasontweni sesimhlalise phansi sekuphelele into ayenzayo mesefuna ukusukuma uya kaBishop uMdletshe afika athi baba ngonile e-akha uyazi bengikhona ayi ngonile kodwa ngifuna ukuqala phansi so ngithi angize la ngithi wenzeni how angamithisi how kamele ukuthi sendele ayibaba usuyibuyisela enkosini hayi baba uyibuyisela hayi ngeke ukhona. The next thing usubona laphana after 6 months usemphambili uyahlabelela usuthi wena abantu babona la bakhamose beyocula la ngeke bengayocula lapha ngoba wena la umfikise bangcingetshe ngenzela ukuthi noma sisolane ngothando ungathi masisolane kube ngathi siyabulalana wonile kodwa ulize uthando emva kwalokho kungabi kunje angithe into emabandleni khona abantu vele ukuthi njengoba uNkulunkulu emsebenzini khona abangathandi so mase kuthiwa wonile bayasizakala uzobahlale phansi ayekusiphaphethe so lesikhulula uyazi uNkulunkulu mayengakusizanga abazalwane bayakwazi ukulimaza. Mina ngisayiteenager ngangishisekelele Nkosi kakhulu not ukuthi angisashisekeli manje sengisho nje isitori sami uzinsizwa so ngelinye ilanga wafika umzalwane kimi uMantsheni umfundisi uZama athi mina mfowethu kunento engiphethe lapha ithi ngiphethe lapha la abazalwane bethe angisuke eduze kwakho siyabateenager siyashumayela siyavangela ngoba manje sizana ngencane kwenze njani ayithiwa awulungile ayithiwa ulungile umubi kabi ngithi mina abantu nje ayusinde nje uyabona ngizobona bazalwane
lento yakuphazamisa ukwami ngahamba kakukhuleka ngayigcina amabala ngathi ngiyakholwa phela ngikholwa ngisindisiwa ngijoli yini lento lenisho la ubhema ngiphuzi ngamlahla konke kusangenzeni uyazi ukuthi ngathi ngiyalgwinyitshi wafika omunye umzalwane lo wakadela wenza naye wazothi hayi ncela umntwana ngisukuthi kenze ntoni la okay anyway ngathi ngiyarealize ukuthi hayi njengoba sebazalwane bebandla elidala sabazukulu babaqhabi bendlela ababekhona ikhona le competition nana ukuthi ingane kabangcono ngoba ingcono ngane kamfethu izosiqilela emaphambili ezaba ikholwa yabona zenza ngabona uvuka nje leyo msindo ongathishi uNkulunkulu angisizanga ngelonto ngiyibuke kanjalo engangilimazi ngoba yayikhulunywa abantu engangithi bajabule ngokubona ngkhona kanti bathi aliphoqelela kanti ngizovulekela umnyango khona lapho uvale ngiyoshumayela emandiyeni kufanele ukuthi ngumfundisi wasemandiyeni kwavukile kodwa bephela abantu bebengathwele emandiyeni wathi umfundisi wami uyena wazisindisa silimaze ngisho abantwana bethu besabancane ngezinto ey'ngekho limaze abantwana bethu bethanda ukukholwa sibafake ubona bengonile amen so-ke lithi iBhayibheli-ke asithandayo so ubunye akukwazi ukuma lungekho uthando yeah. The only way for unity to stand is through love. Makela ngababikho uthando asikwazi ukuma sibe munye. Yeah. Ngiyafisa ukuthi la kunokwahlukana khona. Ayikho impumelelo emiyo eyoba khona. Amen. Siyomangala nje ukuthi asifazile ukupenda emva kokupenda sesihlulekile siyazibona. Bese sesopenda la ezansi akusapende ngoba usho ukuthi ubunya nothanda noma into singayenza sihlanganiswe iproject ukubazalwana kufanele senze ukuthi manje ungekho uthando sohlala sihlukana njalo makuphela leyo nto lihlanganisile kodwa uthando uzigcina ndawonye uthando lenza kube lula sisebenzisana niyazi ukuthi ngifisa ukuyibeka kanjena ikhona into ethi umama umzobo abakhonzele kakhulu nomama umabaso kodwa umama umzobo ukhonze kakhulu umama umhlobo but uthando lenza ukuthi umama umzobo nomama umabaso basebenze kube ngazo bakhonzene noma bengakhonzene inqondo ukuthi akusho kufanele size siba bangani kodwa ngoba sinothando lokuzalwana angeke sihluleke ukuphilelana sibhobelane umsebenzi wephambili empeleni angikukhuthazi ubungani ekukholweni ngikhuthaza ukuzalwana ngoba mase kunomngani zobe uyaya ntombi hayi nami ngiyayikhola indaba lezo nje kunento esindayo kada sindi lutho umngani wakho sethi akala what you love you protect that's why kufanele sithandane futhi nomsebenzi kaNkulunkulu into ayithanda leyivikele wobona kuhlangene imindeni kuhlangene abazali kubo uzokuthiwa kwenza umntwana wakho wena manje akazi fanele siyeke nalo mbuzo bazalwane ngiyabona thina iyasho sekuhlangene nodadewenu nabafowenu uhlangene usenzani wakho manje hayi ubamba amatoho wenzani lo wakho manje hayi ategreda nje last week emasters yakhe wenzani wakho manje hayi ukhona nje lolo
isekhona nje akazi uzokwenzani. But omunye uvanethi hayi adeqeda ukwenza license kune-course nje abambize kuyona ingekho wenzela nje ukuthi angalokhe bazi ukuthi bonakele. Uyayivikela into oyithandayo. Kuthi kuthiwa sezwa abantu into aphoxa ngayo uSibongile wavane wathola umntwana. Ngoba uyamthanda uSibongile uvane wathi ayi noma kunjani konke kusenzela ngokuhle. Ayijabulisa ngani ingane kaSibongile ngamzukulu seliphila yena. Because into oyithandayo uyayivikela. Kunomama labavikela ubaba bengenawo amandla okwenza izinto ekhaya. Umama alula isandla ngayo. Ngesikhathi abantu befika beqeda ukulungisa egcekeni benza iplambing, umama mase eyifaka ephaketheni imali faka bese yaphuma kaNgoma. Ayana ngiyabiza amadoda. Ingane mazithi baba ufune ukuthi imali yesikole ngene ngisambi sabuyida bese umama enza sezothi uzothi yena ngiyacela ngiphinde ngiyolala ngizosibona hayi sikhona baba ngiyethini baba kodwa uthando masengekho zithi ingane icela kene abenecela lapha kuwe. What you love, you promote. Into oyithandayo uyakhangisa ngayo uyayazisa abantu. That's why when you love your church you promote your church. Ungabi sebandleni ongakazi ukupromote wangupromota zonke inkonzo eseyintenti yakho ney'nkukhu ney'nkukhu. Angisho ukuthi zimbi kodwa upromote naleya. Ukanye mina la awupromotanga ukuthi ngiyenze kodwa uyabapromota abantu abawufika. What you love you value. Into oyithanda uyayazisa. Value one another, promote one another, protect one another. Siyazi ubani ukwenza amakhekhe amnandi ama-birthdays simpromote. Ubani ne-service ethini simpromote. Simprotect. Uyazi ukuthi fanele amakuhleba umuntu ngomuntu emkhonza naye. Uqala ubheka ukuthi le nto ayikhulumayo ufakazi oqanga ikhanda kuyona noma naye uyikhulumela izweni. Ubani ukuthi unesiqiniseko esingakanani? Hayi ukuthi abantu bayasho ziningi into ey'shiwo abantu. Kuhle sithole isithombe khona noma yikho. Lapho nawe uyamazi ukuthi amathuba maningi ukuthi angathinteka kuleyo. But a house divided by in itself cannot stand. Indle ehlukene phakathi neyena usuvikelele indle kuyona. Okay, sesiyaqeda ke. Konothi ungaqedi. Newashi lapho ubuya. Ayithintele ngacathi baleke. Respect the order of the house. Ukuze kube ne-excellence fanele siyihloniphe indlela inqubo yala ekhaya. Ibandla nebandla linenqubo yakhona. Umuzi nomuzi unemithetho yakhona. Noma singase emphakathini kwa-F noma singase emphakathini kuthiwa yabo nje u-F wonke. Leyo nto ayisho ukuthi ikhaya nekhaya. Sahlupheka sebancane bakudlala ibhola masekusebenzile ngoba ukusheshe kuhlo ungakabi ngisho na u6 athi umkhulu nje wamnyama yalivalisa lapho isikhathi game isishisa lisithele la
awazi noma uphume kumhlaba kodwa kunento ethi uzohlala kodwa uzohlala la ngelinye abasaziba nomfowethu okusathi hayi ngeke esishile ngeke sayiqeda bamntana bajajula mase sigoduka njengoba sesibona ikhaya nali ngithi yabuya lento kwehle speed sathi ukudulisa alumnyama shosho bachita ashaka mole lana ahudunya sathi singena nje sangena ngamsafona umfundisi besamba la ukuthi useshona kanti sebemthathile bawugcine ekamereni la social angiyangena nami ngidlala ngomkhulu cela uswidi nosefriji nochocolate uzomnika kodwa qhamuze wathi akukhona ekamereni ngithi awunkulu ufuna unginike ihonze ufuna lo wathi hayi kukhona mangifika ngithi sibhuqile esoshawa la ake sathola ukusifanele and azange sambe sibuza abantu ukuthi manje ngishayiwe imizwa ngoba ayihlangene nabenkulunkulu. One of the reasons ukuthi uhamba ubuza abantu bakwamanye amabandla so nathi manje no ngeke kuzefana so nanje manje kufanele ngempela uyikhiphe ishumi noma kumnyama kubomvu noma kuhlaza. Respect. Why? Because there are systems, and systems create order. Indlela yokwenza nenqubo idala ukuhleleka. Fanele kuhleleke ukuthi kwenziwa kanjani. Bamba umbono wendlu ijimela. Yenza lokho okucelile ngesikhathi ocelwe ngaso ngendlela elindelekile. Ikhona lento kuyenza into oyiceliwe ukuthi uyenze kodwa uthola uyenze isikhathi kuthiwa yenze ngaso futhi uthola ukuthi awuyenze ngendlela oyalelwe ngayo. Mina ngekho umuntu ongikhuba njengokuthi ngithe hambe phambili uyomemezela bese fika bazalwane ngizokwenza imemezelo kodwa ayi ngixolele mfundisi wami kunento evuka uvuka ingula akephethe iphuma inkozo umuntu evukela yini awuvume namhlanje uNkulunkulu ugcobele ukufunda. Lana ngibona ngibhale i-faith declaration ngisoludo bihlezi la ifundwa kanje akwazi ukuthi umhlaba uwena kodwa niyazi ukuthi sesifunde kanje abazalwane funda lona lento ebhalayo ombona ifunde ngomfundo ngiletha isolo lami inamuhlala nekusasa lami uNkulunkulu akwazi ngisho ukucabanga amacebo amakhulu baba wakho cabanga yakho iphale hayi kodwa uzomemeza yona ushuthi leli ndaba yokufika nje bamkhethe indawo sikhulelekile amagalela ngoba kufikile iy'khaza zamagalela. Cela ufunde lapha sasiyaqeda 1 Corinthians 14 verse 40. Sekulinda kwe-catering umthetho wami. Phela njengoba ngilami ngiyabona into zami ngayisetha kuze kubani ukudla. Amen. Cela ufunde. Kepha okungabi yebo makwenziwe ngemfanelo nangenhloni. Ayikho into edlula lento konke bazalwane akwenziwe ngani phinde ufunde ukuze sisho lento esho lapho kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhloni. Yes.
asiyenze into ngalendlela efanele ukwenziwa ngayo nangohlelo olumisile. All things be done decently and orderly. Ayike decent. Yeah. Yenza ngendlela efanelekile. Ungabi nje. Yabona njengoba ngime kule podium. Yabona this is a decent podium. Lo mshini enguphethe la ubiza ngabuthi ngawubeka entweni engaqathanga. Manje ukufika kwezindaba ungazoma ukubeke noma uphathe. Ngoba wami uzoba masukile bazokusola abazala ngani awusebenzi usola fanele ngeke ephule ngiyo. La ngithi ngime stage ngithi siyaphansi nawe. Bathi angicela ukwehla. Bathi abesibona kahle phezulu ngathi ngizwa amandla phansi ngibale. Ezinto bazalana nje sikhuluma uzenza zibe decent. Just decent. Buka lapha emnyango. Those doors are folded away and they come back decently. Hayi ukuthi kuyathuthuka kuyakhatha kanjani. Ne-cupboard ngaphandle decently done. Akunzima akumhlungu. Kunomoya khona lokho. Akuzonke izinto abantu abagida kufanele njalo zigidi lezi uzoqishila imali. Kunamasonto kuyafika ubona lo ceiling one of these days kuyophuma ingozi lapha. Ngoba jabulela nje. Mina ngazabazana basesibili basatha. Ngoba masidumise sijwayele ukuba phezulu. Ayithinde yokuba phezulu. Ababuza welibanzi abalomhlanga. Njengoba lemfile kuba phezulu. Yile mina kuba phezulu ngoba la phezulu kunenkinga enkulu kakhulu. Ngakuzoba bakhona akekho wazi ugesi bathi bayazi. Pho ubuka kanjani phezulu ilambu lingakhali. Ngoba wathi ilambu lingakhali fanele iphele indumiso wena. Uvana ukuthi umkhumbuzo ubhale phansi fanele ngishintshe ilambu. Ifanele ingabu ayidumisa ungakhali phezulu. Ukhona wasifanele kwenziwe. Fanele uyicime nomlungisi ngoba iyifake. Kunamama ukuthi uyafika khona awazi ukuthi wehle kanjani emotweni isikhotha singaka. Ubunzi aflash abe right. Ungakhazi mawuhambisa ispeaker. Yakancane ngoma usho ukuthi boss ungenile uzochaza. Ngidedele. Uzochaza. Le ntethazi sakho ikhonto ngayizile nendlela. Sikhoza kanjani? Uzubaleka. Right. So flow with the vision, do what you are instructed to do it the way you are instructed to do it, but do it with the right attitude. Ngiyabonga wami ukuthi wangikhulisa wangisiza with attitude. Why it might to me I want to mind about that phela. Why it to me da akuthume kwesibili. Maka ngibona ngathi sekuyashintsha ukuze akuthume kwesithathu. Okwesibili sekuthumela ukushaya ngoba ufuna ukuconfirm ukuthi uzoshintsha. Akuthume kwesibili uthi abuya ukuthi bang athi don't worry. Ufuthela bawulo. Lapho ufunda ukuthi bayithuma. Ukhatha ubuso ngoba ulungisa abantu abaningi bakhethanisa isikole sasemakhaya. Impilo yabo namhlanje imindawonye ngoba bakhetha ne-attitude. Bahinela abantu abangahinelwa kanti wena uphethe ukhiwa next level. Uhline kanti uhlinela i-guest speaker uyazi. Ngesikhathi sekuthiwa abadinga umthandazo uze la phambili. Mhlawumbe ivane ikhumbule uma isifika kuwena.
angazi ukuthi ngiyakhambe lokuzokwenza ngibona but I'm just saying ngiyabona lento ukuthi if you don't do things with the right attitude babethu abantu abadala into yakho yona inhle kodwa inamakhiviliti inamahahla noma sithi siyaphuza sizwa ubumba lesitsha ukuthi isitsha siqediwe ukupheleka siphuza isipho kodwa sihlangene nawe nenyama yakho nenkani yakho. And then be accountable. Report on time. Khona abantu abangekho nje la akwazi umuntu ukuthi abezile ngayo. Don't make excuses all the time. Akufanele uhlale uxolisa njalo. Ngoba ukuthi uxolisile akusho ukuthi ube khona. And ungabikho kwakho uyizwile lento efundisile. And ngoba uyizwanga awakhekanga. Akekho umuntu owakheka engekho. Wonke umuntu udinga ukuthi abe khona ukuze akheke. Ungabingelelwa ungekho, kuthiwa sibingelelana nomama engekho. Kodwa wakheke ungekho. Uyahlonipheka ungekho ngoba leso sibingelelo kwi-acknowledgement kuthiwa in absentia siyamhlonipha uba kodwa ukwazi ukwakhiwa ungekho. So igweme into ekwenza njalo uhlale uxolisa. In fact, umfundisi manje ungafanele kube ne-register yabo bonke abantu abahlale bengezi kuma-meeting ama-workers. Kuthi okwesithathu bese umbizela umhlangano umbuzo ukuthi sizosebenza kanjani ne-social ngezi mamqeqesho. Because before kiwe empini ama-social izwayo enkambini uthi ukubrush up uthi ukuqeqeshwa ngoba kiwe empini awukwazi bona uthatha umuntu adekele ebhabhalazi ukuthi kuye empini. So ukusebenza nawe-ke ungaloliwe ungacijiwe ugcine uwumuntu oqhubeka njalo ngoba awulungisisiwe. Ngokusebenza njalo imbazo iba buthuntu kodwa ngokulolwa uba lula umsebenzi. Enye into ubona nje usuhlale unama-complaints, uhlale unokusola nokukhononda nokungumuzela isibuthuntu imbazo. And amathuba okuzololwa uyawageja. Hallelujah. Yeah, and iba umuntu nawe osakwazi ukuthintwa izwi. Ayikho ingozi njengokujwayela izwi lenkonzo egcina ingasakuthinti. Phela baningi abantu abaweshiphayo abangasaweshiphi. Asebeculela abanye ukuba weshiphe bona abasaweshiphi. Iqala iziphela isegment engabanga nomzuzu wokuthintwa isandla. Ubaculela abantu kodwa akazathinteka. Kodwa akwazi ukubona ngoba useyazi kuthiwa oh Jesus. Seyazi ne-language yakhona kodwa ukuthi uthintekile. Oh my God. Kufanele akuthinte ukushintsha ongakazulushi. Sikuze udazuluka ngendlela engekho sekuthintile. Unyaka oqala uzuphele wagcina nokudumisa. Nathi esi-athendayo, nathi esikhonzayo kufanele kube khona umzuzu la inkosi ikuthinta khona. Ushuyayelwe njalo uma kushuyayelwe ukuthi ngabe ngcono ukhona usibani. Ngoba yonke and akukho wrong lokho by the way ngoba phela siyazana. Mina ngiyakusho lokho. Bakhona umuntu obeke ngimtshele futhi ngabe ngcono ukhona. Ngoba leli zwi namhlanje kumele lidinge. Hayi ungamasho phela akusho madinga mina lidinga. Phela lidinga. Hayi mina lidinga naye. Hayi mina ngisho ukuthi hayi kusho ayikho indaba okungelizwe liphethe belikhonele nabantu abangaphela. Ikhona nalolo vekala. Ngoba nawe yasenza ufana ngakuzwile. So ungabi mikho kwakho ukuthi uNkulunkulu omhlalisa ekhaya uyena nezinto zakhe abahlelekayo. Kodwa bedingeka so abantu siyazana awukwazi ukuthi uphethe team yakho ikomiti lakho ukhona ngekho ovela ukuhlupha ngalezi zinto bese ungamtsheli ukuthi ngabe ngcono ukhona. Asisiza ngeke impela kodwa bona ube ngumuntu ungabili. Sizakele uNkulunkulu usizile kodwa kwakulo ukuthi ungekho. Usho ngani? Yabona
iphendulwe yonke. Siyazana phela. Umkhalelo umzala la ukuthi angiyakhalela. Ngiyakhalela. Umdletshazi bethelwe ngani namhlanje ngiyakhalela. Bethelwe ngibongo. Bethitha yonke indawo. Ethitha yonke indawo. Bacabanga wena. Bacabanga wena. Athi nawe ukhona. Angithi ukhompela kwena. Angithi ubalisa kwena. Angithi ukhala kwena. So uma ube khona akuyizwele. Awuzama ukuthi umzali ungaphuthwa. Amen. Be careful of activity without intake. Ungagcini undikindiki kwezikamoya. Uthola ukuthi awusathinteka awusahlabeki ngoba uhlala ubhizi kodwa ayikho into engena ngaphakathi. Awuthi ubambe izitsha kodwa indlebe ibixosha. Awuthi uqoqa ukuthi kodwa indlebe ibenza kulaba abenza i-catering namhlanje uma kwabala ekhaya ufanele negame elilandelayo kungabibona kuba abanye ku-rotate ukuze singabi nomandla abazocomplaina ukuthi inkosi awukhathali likusebenziswa ngayo. So kufanele siyenze i-rotation kubantu abaseva izinto ezibenza bebe ngaphandle. Akufanele every conference usemaphilifini nasebhodweni ngoba awukhulu kwezamoya ngokuphekela abantu abakhonzayo. So kufanele kube ne-rotation, kufanele i-team ibe nkulu kushintshwana. Manje iphasika ngolesihlanu baphekela ngomgqibelo abanye ngesonto abanye. Kungalokho kusebenze abantu ababodwa agcina inkonzo makuthiwa yazi yamnandi alokho enalo ukuthi nithini ngokudla kuphekile. Umuntu unqoma intshumayelo akekho ncoma. Nithini kodwa ngedeko. Angithi manje yena usuke abantu ngedeko throughout the conference. Kuyalizwa nithi what a word. Waswanyakaza uNkulunkulu. Kodwa ufuna ukuthi lokhu kuphuthela kwakho inkonzo uba lokubonile. Hayi wena Sathane but ukhathazekile. So asibarotathiseke manje bazalwane. Angabi bikho umuntu olokhe yena njalo ungaphandla akekho ngaphakathi. So that wonke umuntu alithole izwi likaNkulunkulu. More, otherwise we start serving from routine instead of revelation. Sigcine sesikhonza ngenqubomgomo kodwa hayi ngesambulo sokuthi senza. Inkosi yomusa mayibusise. May you serve God with the excellent spirit. Iba onomehluko kwena yonke into yenza. Asivala amehlo. Nami ngifundisa malungu ngicela sikhulekele. Egameni likaJesu uNkulunkulu wethu engcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ukukhuluma kwakho okungaka, siyabonga ukuhlakanipha osipha bona namhlanje egameni likaJesu. Siyanxusa uNkulunkulu wethu engcwele ukuthi konke esikufundile makuhlale uNkulunkulu wethu kithi, kuhlale engqondweni zethu, sikwazi Nkosi yami ukwenza egameni likaJesu. Sipha amandla uNkulunkulu wethu ukuthi siphume lapha siyenza uNkulunkulu wethu intando yakho ngendlela uNkulunkulu wethu wena uyifuna nawe ngayo. uNkulunkulu wethu engcwele namanje sikwethembile ukuthi wena Baba awukazi usiphoxe, awukazi usijabulise. Sihole uNkulunkulu wethu kubo bonke ekwenzeni umsebenzi wakho ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Amen. Cela siyale uNkulunkulu izandla.